Ngiyanicela futhi ngicela ukunitshela kanje mzimba waKristu. Anike nime kancane kuma podcast. Anike niphume kwisikhathi samanje kwama podcast. That thing is from the devil. Abantu abanama platform vele kuthiwe there's no impact. Kukhulunywa imsangano lapha abazalwane ba comment. Kukhuluma izangoma ama devil worshippers ukuthi no thina into esiyenzayo lento yokukhipha amademon ayikho manje sisuke vele si actisa but yes ngabona kushisa ubula abazalwane bayabhoreka. You know why? They don't read the word, they don't pray. Kancane kancane umuntu ungena online aspende 3 hours umbuzo uthi utholeni akatholanga next aniyake iTV nama Netflix. Nangizwe ukuthi ngithini anike we my Jesu Kristu waseNazareth anike nifuna uNkulunkulu manje Monday to Saturday nisezweni and then Sunday nizoba holy. Akuzokwazi kwenzeka lokho. No, nawe nje uyayibona ukuthi no ngirong. Awukwazi. Monday we are going out with my friends. No push jwala. Uyabuya uphethwe papa last Tuesday. Ne? We are recover Wednesday, Friday we are pinda futhi jo. Saturday uyobona ex yakho. Ngesenze lutho. Uyabuya. Sunday ongithatha la. Akubeke. Ukuthatha kuphi? Imani mina ngibuye ngifuna sixoxe. Imani nikhohlisa baba. Mfundisi bakhohlisa bani? Imani nicashela bani? Njengoba uphila lempilo oyiphilayo uthi ubani ozosafarisha egcineni ngoba kumina nami ngihambe yami mina ngithunyiwe kunini nami mase ngingedwa nami angisindiselwanga nina before nibe khona wayekhona so nami ngifocusa kuye so musana ukuyenza leyo nto. Niyangizwa bazalwane, niyangizwa manje ningilalela ngithi ngiyanicela niyazwa philani impilo right niyazwa niyangizwa ngithi akujolwa umusindisiwe akulalwa akakushaya.